Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sonke kulethela izindaba ifika ngaso isikhathi ishabaningi ke bedidekile le ndaba yeingoma zayo ke laphana ke imfezi ke emnyama. Sokhumbula ukuthi ke imfezi emnyama ke isikhipe laphana ke elinye lamaqembu eyibiza khona ngezeveleta ehamba nomunye ke umculi ke owaziwa kakhulu laphana ke kubona ke ofeleba khona ke ingoma laphana ke emangaze abaningi abalaleke ilaphana ke ku 17,000 kodwa ke kwavuka laphana ke isikubona ke o 500,000 mbukeli. Ngabe kuthini okwaho uPaula noma nje mawubuka khona ke laphana ke kuma views khona laphana ku YouTube ngabe ke kuyiqiniso nalokho asebekuthi bayakhuluma laphana ke enkundleni zokuxhumana ukuthi ngempela ke imfezi ke iwathengile ke wona lama viewers njengoba sazi ukuthi ke ngaphambilini ke kwake kwashona kukhuzana ukuthi ngempela ke uwathengile ke wona ke ama viewers kule ngoma yakhe ke ethi ke umjolo lowo. Bukela awuye laphana ke comment section sizokuthi wena ngabe ke uPaula uthini ke ngalo lolu daba lole ngoma yalo ke imfezi emnyama laphana ke esihloko esithi ke Dilika Ntaba okuyihloko ke futhi sayo ke le album noma ke le EP yakhe ke ayikhiphile ngaphansi kwezeveleta mbukeli. Siyabonga. Bekhuluma kabi ngami ngicela ungabanaki ushada nami noma abantu bekhuluma kabi ngicela ungabanaki ushada nami uyohlala umoya noma